sambambe bhosha Seyabaningi uMabalengwe uDr Mabalengwe lo odume ngemali yase-Absa ephawula ngodaba lukaNgizwe. Sanibonani kuphinde la kufinyela khona lo msonja manje ubuye ngilala wena mathinto wacutha untombi ziyamshadazela kwazi umshadazela kabudala samqomsa ngomasani sikhoma fulani neficiso shena jerathi mntana umuntu onqobana nkomo bawutshela wona ulwazi kanti ke namhlanje siphola ngodaba olukhulu ngaphambi kokuba siqhubeke kulona ngicela ukuthi usubscribe ushare uphinde comment ukhuluma nakho wonke umusubscribe ke usuke wenzela ukuthi ke uthole i-notification ngelanga ngemhla sifaka ivideo kuyona ehlabahlosile njengoba ke sihleli sikulethela eziphambili namhlanje sithi ke uthuse abaningi uDr Mabalengwe egcona lapha ke Ngizwe mchunu umlando oke wasabalala isithombe sakhe esendlin yangasese ke uvele ukuthi ke uDr Mabalengwe engathi uthi kumele uNgizwe abuye azoxolisa ke kuyena lapha ke la kuzo zonke izinto azenza uzokhumbula ke uNgizwe ukuthi ke umuntu ongajwayele ukuncetheza kanti futhi ukuveze kakhulu ukuthi ke ngeke aze abancethezele oMabalengwe ubabiza ngama full bakaza ababiza ngayo yonke ke into igubhu lezi kanti ke uDr Mabalengwe ukhombise ukujabula noma kuyijabulela ke into eyehlele uNgizwe nawo ke umlolozelo oshiwo uMabalengwe ewusho kuyena ke uNgizwe mfoko kamchunu sambambe bhosha esathu yasindaba